Hallelujah, hallelujah. God bless my Africa. Black people in the survivor of poverty. Hallelujah, hallelujah. God bless Africa of under pressure, under poverty. Sizama ukuqeda inkinga, sikhipha abantu lana, sizama ukulwa nomphakathi, sekunzima sho. Angithi ngathi sizama ukukhipha abantu, abona bayala, asesizama ukungena njengamaphoyisa, bayasivimbela. Seyinkinga lana eMzansi zona ikhona, abantu nabo bayabona into ezihlala ikhuphuka njalo, ihlala iya phezulu njalo. Ithina esikhokhayo lana amanje sithule, asenze njani noma sibuke ingane zethu zona nazo ziyakhula we, azizokhala masimoshakele. Thina esikhona manje sizama ukulungisa, nisidedelele kancane, nishayise njengomoya. Asho inkinga zona nathi simele, ngisho sibhekane nezinkinga ezakho encane, mhlambe bengakenila ngobheka thina ngathi selekusilela, athina siyacindezelwa sho. Ngisho mase uqala ukhipha ivoice yakho, ubatshela-ke awumase ubona inkinga nawe, sengindlela-ke sufuna ukubulawa-ke, sebekufuna-ke sebefuna ukukucisha. Ngisho ake bayeke nawe, masukhuluma kumele kuzwakale nawe, wonke umuntu unelungelo lokuphefumula lana emhlabeni, wabulala uyaboshwa. Engathi nawe sokhohlekula lapho seyehlisa nje kancane, sowubheke nje phambili, inkinga nazo zilungiswa ngomthetho, wawudlule kuzolimala. Awungajika nje ugijimisa umuntu, umshaya nje ujike kuboshwe wena. Hlakanipha, wakutshela ukuthi uclever, akuzokhala njalo ekuseni nawe ukuthatha inkinga zethu siphathele sozilungise, ekusiwasala nawe ebhasini uzosala-ke, ekusesilwele ingane lana, ekuse asikwazi ukuchaza nje kaningi, kade sikhala silokhu sincenga abantu ukuthi bahambe, manje sekubuhlungu, sesifaka umthetho nje ngaphezulu, bona bazongenelwa nasendlini, ekuse kade wabashiya kini, hamba hamba uyolungisa, sibe nje kancane nawe, hamba uyolungisa izinto zakho ezweni lakho, sesiyakhala manje sho. Awu Mzansi.